kukhona nabanye abathuma eqoqa abantu bathi ningayi kodwa bathi sikanyakayo. Angiyazi ukuthi into eqhamuka phi leyo, angiyazi nje. Kusho ukuthi kukhona ukuthi ngesinye isikhathi sibe baningi kodwa kube khona abangaqhathwanga, kube khona abaqhathwa. Kunomehluko, kuhlukile lezo zinto. Yebo. Shendaba impela ngoba into esithe siyayenza manje kusukela kulonyaka ophelile njengoba kuzophela lo ensukwini ezimbalwa, sathi umuntu omnyama kasukume sizikhulule, ngeke sikhululwe abelungu. Yebo. Nale nkululeko okuthiwa sayithola inesilungu kakhulu phakathi, yenza ukuthi singezwani kube into yonke. Isikhathi sethu lesi, yabona babukhethelezi, lento yenzile ibaluleke kabi le yokuthi ke kufika insizwa nentombi zizogida phakathi kwethu. Ngoba yithi ke lapho uma ubona thina sizwe simnyama. Ngijabula kakhulu insizwa, ngifuna ngikhulumisa lokho nje ngoba ngifuna ukubonga ukuthi inhle lento inokuningi phakathi, ikhomba thina ukuthina bethu ukuthi singabantu abanjani enokufanele basikhule. Uyabona ke uma sisidlulile kulesigaba esikusona sisinotiki nathi ngoba manje sisenotikana otiki, siyoyenza ukuthi indlamu ibe yona nto yala esiyaziyo kulesi esikusona isifunda, ukuthi njalo nje sikwazi ukuzojabulisana kube mnandi njengoba kunje. Jabula kabi insizwa ezinkulu. Nizobona mase ngihlaba la, singasakhulumi sengihlaba, mase nisho ingoma emnandi engisusosinga. Ngiyobona umhlolo, nobona ngiphuma ngihlala la. Nami ngibona ukuthi ngiseyibhungu. Asibongeni ke bakwethu. Into ke engijabulisile namhlanje ukuthi siqeda unyaka wesibili umkhonto wesizwe wazalwa. Unyaka wesibili. Kodwa yiwona ohamba phambili namalungu awo. Ngoba abantu bakithi babonile ukuthi nokuningi okwenziwayo, ziningi izinto ekade zenziwa, azike sezike zasithatha zasibeka phezulu saphatha izwe lethu. Umkhonto wesizwe kuphela osendleleni okwenze njalo. Bangaphika abaphikayo uma bethanda okwabo lokho. Vele ngesinye isikhathi imbono ayifani. Owethu ukukhulula umuntu omnyama.